Ukuqokwa kukaMfundisi U-Thulasizwe Buthelezi njengondunankulu wesizwe samazulu kuqede ukuqagula mayelana nokuthi ubani ozongena kulesikhundla esavuleka emva kokukhothama kwenkosi Mangosuthu Buthelezi ngomandulo wanyakenye. Inkosi uphathisizwe chiliza iqoke njengephini lakhe kanti-ke ike yaba ngusihlalo wendlu yabaholi bendabuko KwaZulu-Natal. Usomlando ovela esikhungweni indabuko yakho uzoza Shongwe uzosichazela ngomsebenzi obhekene nalabaholi ababili kulesi sikhundla esimqoka kangaka esizweni samazulu. Bambulunye isimemezelo lesi siqedwe ukuqagula ngokuthi ubani ngempela ozoba undunankulu. Lesi sikhundla sike sakhonjwa enkosini yaKaButhelezi uZosefa. Yabo siqedile uqagela obekwenza ukuthi abaningi besolele ukuthi kungaba inkosi entsha waButhelezi uZosefa ukuthi iyona ngaba undunankulu. Bebeyangani ngokhondolo lomlando ukuthi masibheka abakwaButhelezi asebeke baba wondunankulu besizwe samazulu abantu ovela uthola ukuthi babe ngamakhosi esizweni sakwaButhelezi njengayo nje inkosi umnyama nakanqengelele inkosi umathole kanjalo. Yingakho ke bekunaleyo lokho kubheka lokho ukuthi hayi nakule nkathi mawukuthi isilo siqoka kubukhosi bakwaButhelezi kuyoba yiloyo phethe ihlalo sakwaButhelezi kanti akuze kuba njalo. Yini umsebenzi kandunankulu wesizwe samazulu? Undunankulu uyisandla sokuphosa sesilo. Uyena okwazi ukuthi imilayezo ebalulekile okumele isuke esilweni yesizweni idluliswa uyena futhi oba njengomdidiyeli wesizwe kwenye inkathi ikakhulukazi emlandweni siyathola ukuthi ngekhathi kuliwa izimpi undunankulu naye wayeba njengomdidiyeli njengendlela kaSompisi nje kanje siyakuthola lokho. Lesi simemezelo senzeke ngosuku olukhulu lapho ke kukhunjulwa impi yamangisi namaZulu esandlwana. Yebo lokho kube into enhle kakhulu uphawu oluhle kakhulu esizweni ukuthi kusho njengoba ngiqeda ukuchaza nje ukuthi uvela undunankulu usondelana kakhulu nomdidiyeli kanye nabo bonke abadidiyeli bempi yesizwe. Ngakho ke ukuthi igama likaNdunankulu omusha limenyezelwe ngesikhathi sombungazo wempi yasesandlwana kube uphawu oluhle kakhulu lokho kufanelekile kakhulu nesimo ebekade sikusona. Kanti ke mbukeli ukuqokwa kukaMfundisi uButhelezi kuqede ukuqagula mayelana nokuthi ke ubani ozongena kulesi sikhundla sashiyeka sivulekile emva kokukhothama kukamntwana wakwaphinda ngene nyakenye. Nasi isilo sikhuluma izolo. Lona engizomphakamisa namhlanje ngenhlahla ngisebenzile mina naye. Ngenhlahla usebenzile uphuma la esandleni somntwana waphinda ngene. Uyazazi izinto umntwana indlela ayisebenza ngayo ngokuyikhandla. Kwesinye isikhathi umntwana waphinda ngene wayebuye esivalele ekhoneni naye esidendebule ngemvubu. Ngalokho angeke ngithathe umuntu owayengekho eduze komntwana. Kufuneka umuntu owazi izifiso zomntwana nokuthi wayehloseni umntwana ngalesi sizwe ikusasa nempumelelo yesizwe. Kundunankulu nina besilo bengiphakamise uThulasizwe Buthelezi. Sisahlezi nayo uzoza Shongwe usomlando wesikhungo indabuko yakho. Mtimande yasizwe isilo sithi sasingeke siqoke umuntu ongazi ngenhloso nezifiso zikamntwana waphinda ngene. Kodwa ke bangena esikhundleni shisa ngempela uyazi umntwana waphinda ngene ulwe kakhulu elola lesihlalo njengamanje isilo ehlezi kusona. Mkhulu umsebenzi obhekene naye. Kakhulu njengoba nje eshonga ngezwe lakho ukuthi ubengeke athathe umuntu obeqhele kakhulu kundunankulu waphambilini. Uyawabona kufanelekile ukuthi athathe lo muntu ophuma ngqo esandleni sikandunankulu waphambilini azi ukuthi uphekekile uvuthiwe.
Kodwa ke kunabantu abathi isilo ngathi sigejile ngokukhetha usombusazwe kulesikhundla ngoba siyazi ukuthi umfundisi uButhelezi uyimeya yaseZululand futhi ephethwe i-IFP. Kodwa mawuthi uyabheka umuntu obukuyena obekulesikhundla lesi ubengumengameli we-IFP naye bengusombusazwe. Kunobulungisa ukuthi isilo sigejile ngalesi sinqumo. Angiboni kanjalo ukuthi isilo sigejile, ngibona ukuthi senze impela khona okufanelekile ngoba inkathi esiphila kuyo singeze sayihlukanisa nombusazwe okhona wenzakala ezweni. Kuyadingeka ukuthi undunankulu esikhathi samanje kube umuntu onayo yonke inhlobo yolwazi, ngaba ulwazi lwezomdabu namasiko, kodwa futhi abe nolwazi lwezombusazwe. Mawukuthi uyambandakanyeka kwezombusazwe kuhle kakhulu nalokho, ngoba kusho ukuthi ngoba njengoba ngisho nje ukuthi undunankulu uyafana nomdidiyeli, kuba khona ikhathi la kumele khona abuthe isizwe, abuthe nempi yaso. Manje uma enalo lolo lwazi lwezombusazwe kuba lula ukwenza lokho. Mina nawe Mtimande ngiyacabanga siyombona undunankulu wesizwe samazulu emkhosini olandelayo la kuzohlangana khona isizwe samazulu. Ngaba umkhosi mhlambe welembe, ngaba umkhosi futhi wempi yaseNcoma. Impela undunankulu uhlale khona emkhosini enjengaleyo, ngaba ubungaza impi yaseNcoma, ngaba umkhosi welembe, siyathemba ukuthi uyobe khona mangabe yonke into ihamba kahle. Mtimande sibonga kakhulu. Hayi, thokoza mina sodwa. Uzoza Shongwe ngosomlando obuya esikhungweni indabuko yakho, besithamunda naye udaba lokuqokwa kukaNdunankulu omusha wesizwe sikaZulu kanye nephini lakhe.